everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi stories, and today I'm talking about umkhokha. Ayibo guys, ngezima kuthiwa dedelele zehla ihlathi. Namhlanje kuyilanga elikhulu ke lokuthi uGabisile ahambe ayobika isiso kwaMthiyane la azikhona vele ukuthi cha indoda bakithi iyamthanda. Mabefika lapha umakalwazi wahamba otshela ulwazi ukuthi nje ingane akayiphiki ingane, and I was so disappointed guys ukuthi ngempela ulwazi angamphika uGabisile kade ekhuluma naye izolo ekuseni emtshela ukuthi into eyisiko lena kufanele yenziwe. Hayi cha, kodwa mase kufika uGabisile lapha uGabisile uyamamatheka phela wazi ukuthi hayi yonke into isorted, bakhulumile nomuntu wakhe uzofike nje avumisise. Wavele wathi nje ingane akayazi. Abantu bakhomenta ke lapha na Facebook omunye uthi abazali abangcolileyo, she's so cruel. Umama kaLwazi forcing umntana to lie, umthembu uzodila nabo. Uthi ko omunye ayi umakalwazi on this 4 year will solve this. Makalwazi ukhohlakele sis Lwazi umama uzodila nawe boy. Omunye wathi this is actually a will. Remember what happened to Mama Zobe back then when he or she was pregnant with Umlungisi and Umthembu denied isiso because he had to take over the church whatsoever. Now that Lwazi is the leader of the young men in the church, kuyafana nje. So umlando bakithi uyayiphinda kodwa umama Zobe angeke aze ayivume ke leyo nto. Mangabe selapha kumatheza zikavela ukuthi cha bazohamba bephoqile ngempela abakaGumede bebuyele emuva. Uphakathwayo ke le ndaba izomphatha kabi kakhulu. Azama ukukhuluma noSifocile naye usayida ke nomndeni wakhe ke kule game. Bazobe besuka bathi ulwazi kufanele ukuthi ashade uJabu le ntombazanyana ke encane ke abayithandayo kulwamndeni abamfuni vele uGabisile ke. Kodwa ke guys, indaba ezimnandi ukuthi lapha toward the end of the month ulwazi will decide ukuthi yena ufuna ukwenza into right enze iqiniso lapha na ke kuGabisile. So kusho ukuthi ke nkosiyami hayi inkinga ke isiyosanabo ke umakalwazi kanye ke nobabalwazi, ngoba egcineni ulwazi uzolikhuluma iqiniso, uzokwenza into elungile ngoGabisile. Angeke azavuma ukuthatha uJabu futhi angeke azaqamba amanga ke forever, but ke uGabisile uzobe sethukiwe. uGumede uzobe seyinhlekisa naye njengomnumzane. Umama Zobe nawe uzobe ekhumbula ukuthi naye wakwaphikwa. Yabona nje zonke lezi sazokuphithane nje sazokuphithane, but ke egcineni ke nkosiyami hayi bathi uzokwenza into elungile ngempela ke yena ke ulwazi. Noma Zobe ula uthi nje kufanele bayishade ingane yakhe, ngeke athathe umntombi bese eshiya ke kanjalo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion.